Malume, uteacher LO, Mr. Leon, uthi kimi, go and ask people at home about career choices. And then ngiyacela malume ungitshela ukuthi ngakhetha yiphi career choices malume. Mina bengicabanga ukuba udokotela ngikulaphe uma sowugula la uthi hey mshana eqolo ngikwazi ukusiza malume. Ngicela ungitshele wena ukuthi ngakhethani kodwa malume. Nje career choices kodwa please help malume. Oh, ama career hayi le ngathi serious. Hayi this one naye. I think it's serious. Yeah, ngiyibona. I can already picture you mshana udokotela na. Kodwa nje ayifani naye umntana kasisi. Wena uba udokotela wena nje. Uyolapha mina. Angiboni mshana mina vele ngikubona wena. Maybe ulapha. Othi ngibona. Kuyala macareer ngwazonke. Sengibona ngokusebenza escom. Mbuko ba u-engineer ngalapha kwa BM. Yimbe ngilungisa imoto za BM. Bibabi even nase Germany bibabiza mina mshana. Imoto nje mayiphukile eGermany bekufonela mina kuthiwa hey Patrick come baba. Bese I would go there. Bibabiza mina benzima. So wena into engicabanga ngoba nje uyayivila phela. I think Shoprite ishap for wena. Mangayenza nje Shoprite. Bakuthiwa yini career Shoprite kwe Shoprite yini? U-retailer. Yeah, ufike nje ubhale ngo-retailer lapha uma ufika mshana. I think u-retailer nje ukuhleli wena. U-retailer nje sharp retail for wena. Yeah, Because uyayivila phela. Ngenda ufuna ukuvuka phela. Phela kwa BM besivuka thina sivuka ngo4. Hayi phela ungakhonja masivuka ngo4 kumele seGermany siphinde sibuye la ngo9 la eSouth Africa. Sikheneke imoto zangapha amagushesha abo zonke yonke lento le. So wena nje ukuvuka kukuhlula nje. That's why ngithi wena nje uma ufika nje incwadi ngibhala u-retail. Think u-retail ushapho. Shanje u-retail uhlukana nabodokotela. Odokotela into zethu mshana. Ngathi uyakhohlwa ukuthi manje certificate sakadokotela mshana. Ngathi uyakhohlwa. Nje nahlukana nabodokotela ufocus ku-retail. Buza mina uma ukwazi ukuthi kunzima kanjani ukuba udokotela buza mina. Buza mina njalo ubuze mina vele. Kodwa nje wena ngithi focus ku retail mshana lapha futhi nemali ikhona u3.5 u2.5 500 whatever nje imali etholwa ikhona baba. You will get rich nje 3 weeks. Uzobe so driver vele imoto zeni lezi bengiyilungisa ama inkathi zami. hayi sesobonana malume. Hayi ngoba lento ngitshela yona malume ayikho. Singambe mina ngiyobhala. Let me go and write my homework. Asibonga. Ungaphindi ubuye man. Ayingeke mlodo. Fukubukela la mina indaba la zibalekile la. Madla ngakhona commission ibalekile la. See you tomorrow malume morning. Go. After writing, go to sleep. Thank you malume. Hamba vele ngikubona.